Ngumuntu omthetho ngikhuluma nawe ngithi dedela labafana njengamanje Nkunzi. Ucabanga ukuthi asazi ukuthi ngizobathethela phela wona mababophile. Hamba phindela emotweni. Bahambe lo waphindela emotweni. Hawu. Thatha umthetho ezandleni zakho. Ayikho right leyo nto Nkunzi. Hey, angadaba noma i-right noma i-wrong lento leyo wena mama. Sifuna labantu aba lesinja lesiboshwe lesi. Angeke ngivumele ukuthi wenze lento. Ngiyezwa. Ngeke ngikuvumele ukuthi wenze lento Nkunzi. Ufuna ukuthatha labantu sinikezele kubo. Wena uzobathethela baphindele bahlukumeza wona nomphakathi futhi. Angithi bazohlukumeza nina angithi. Angiyenza ukuthi ngiyenze lento Nkunzi. Ngoba zakudubula ngempela. Dubula. Phambi kwalabantu. Ha, dubula. Impela phambi kwalabantu. Ngisiqiniseka sokuthi bengajabula ukuthi sigebenga sikhulu kwamasho. Ngisiphathaza ubuchopho. Nompambani la khona. Ngajabula ngempela.